Hello everyone, uRace lakho luhamba kahle. Nangoku Max Makhanya-ke eseqala iy'nkulumo zokuthi unyazi ilona oludelela isilo. Ukusho lokhu emva kwevidiyo etrendayo lapho khona unyazi lisho khona ukuthi lexolela inkosi kuko konke, ukuthi liphambuke lapho khona-ke selithi isilo ingane. Bekungamele likusho lokho, liphambuke endleleni. Asike simlalele ukuthi uthini-ke yena-ke uMax. Uma ukuthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushiye usubscribe-ile ukuze ungapheli uziphuthele amavidiyo afana nalawo asishona khona-ke. Kodwa mina engingakusho nje nakuyo le video le trendayo unyazi luthi luxolela isilo. Unyazi laphana alikhulumi kahle. Amazwi unyazi olwabhekise esilweni awekho mahle laphana. Toqala unyazi lubiza isilo ngengane luthi angeke lulahle izingane kaMdlokombane. Okokuqala nje unyazi lufaka isilo oquqabeni lweingane. Number 2, unyazi lufaka isilo oquqabeni nje lubiza isilo ngengane. Yabona? Number 3, unyazi lixolela isilo. Ngokwami mina akona amazwi obekumele unyazi lwasebenzise lawo ebheke esilweni. Uma ngabe unyazi liya understanda ukuthi kuyini ukuba isilo futhi isilo singakanani ngezinga. Sesingasaphuzileke. Sekuyisilo nje esisober sangempela. Ngeke ubize isilo ngoquqaba lweingane uthi wena ngeke ulahle izingane ufake nesilo lapho kulezo ngane okhuluma ngazo. Ngeke ukwenze lokho. Mina phela ngizonitshela iqiniso ngoba neniqiniso niyalisaba nina. Into eniyaziyo nje ukuphendula mina. Kodwa makumele nikhulume iqiniso niyalisaba. Unyazi lushayisile again lapha ekutheni lukhulume lawa amazwi lwabhekise esilweni. Inkulumo yami beyingabiza unyazi ngesilima futhi beyingakhuthazi izinkulumo ezibiza unyazi ngesilima. Inkulumo yami bengithatha ngiquote amazwi from isilo njengoba enjalo. Uma ngabe sithi unyazi luyisilima sisho kanjalo 3 times sibiza unyazi ngesilima. So lawo mazwi ke ngiwaquote njengoba enjalo ngase ngisebenzela phezukwawo. Ngokwami nje unyazi alisona isilima. Ngokwami nje unyazi lumprofeti ohloniphekile webandla lamaNazaretha odeservayo futhi ukuhlonishwa. Indoda umnomzane womuzi wakhe. Mfundisi ophethe ibandla ufundisa ibandla lakhe imfundiso zenkolo yakhe. So ngokwami nje unyazi alisona isilima, alikaze futhi lube isilima futhi alisoze lube isilima. So bengiwacaphuna njengoba enjalo amazwi from emlomeni wesilo. Now unyazi amazwi olwasebenzisile awekho right ebheke esilweni uthi ngeke lona lulahle izingane zikaMdlokombane ngoba lenza icovenant noMdlokombane kwachelwana ngezinyongo futhi ke lona liyasixolela isilo. Uyabona nje leyo nkulumo leyo yukuphakama above kunesilo. Leyo nkulumo yukuba greater than isilo. Leyo nkulumo nje yukuba greater than isilo. So singoMakhanya-ke asiyamukeli leya nkulumo yonyazi ibheke esilweni uma kuya ngokuthi isilo siyisilo ngempela. Leya nkulumo akufanele ibheke esilweni isuka kumprofeti noma kumfundisi webandla. Okay everyone, nizizweleke uMax Makhanya-ke echaza naye-ke umbono wakhe. Nami ngiyafisa ukuthi ngizwe umbono wakho, so make sure ukuthi ushiye ucommentile down below wena-ke owakho umbono wakho. But-ke sivala la ividiyo namhlanje sibuya unqi. I really hope to enjoy le video namhlanje. If you enjoyed, make sure ukuthi smash lo like button, uphinde smash nalo subscribe button
And mina-ke I will see you in the next video. Bye.